Amakwazi akhuphuka kwamakwazi hayi ngithi ngihleli nawe ngiyabuzwa mina ngindawo ngithi khuphuka lapho ukhuphwe nosimdomso khuphuka lapho akapaka imbatha lo mfowethu awusu hayi Forward. Danke DJ. Danke Apple Fans. Hayi mfowethu. Hayi. Awuthi nje madoda. Ukamnandi ama-legend kahle. Nawezwa ama-legend ayakhuphuka impela suka. Hayi. Suka. Uswele umshubo. Hawu bantu. Uthi mama Sibolo lapha eSport Mshezi ngibona. Nazo-ke mfoko amazibuko dakada siyabonga. Njengamanje sekhona umfiliseni Magubane. Magubane. Mfoko Magubane. Alright, sasika. Usekhona u-12 naye. Sokhuluma naye sikhuluma nomfiliseni Magubane kwamanje. Ake ngidonsele naye insizwa la uduma kahle. Ozela mdonso ubingelela abantu la. Ozibingelela abantu la. Sanibonani bantu bethu. Hlala nathi nje. Safanelana nale ntombi niyabona. Enene inkomo nginazo cabanga. Zikhona? Azikhona. Hayi ngiyakuzwa elendoda liphikisa. Awu suka. Ngifikela nje ekhozini ngafika ngaqonyo. Uyakhala umanqobo. Umanqobo ukhalela ngathi ngihleli la ungasho ukuthi hayi Ekaba le ngoma ekhala. Hey, nani. Sikhona nathi mama ukhozi ngicela ngibambeze indlela baba Ngathi awudeleli Nkosi yami. Awangiteleli nje mina. Akekho umuntu othobeke njenganamba fethu. Ngithobekele into nami engingayazi. Futhi ngicabanga ngifuze ekhaya komama ngoba abantu bakamcineka abathobekile ke bona. Mina ngifuze kancane. King Hlabe yakhe nje man. Peace. nje sure yabakhona bobabili obabela yini Alright, okay. Usekhona umfiliseni? Yes ubaba ukhona Alright, sharp. Sure. Abusuka. Mphakamiseni gwala usho ngokungayazi aya ulandela umaskandwe. Hey, hlukana namphansi wena. Awu. Ineko live one kodwa bakithi sishonene nxeseni uyanini esabatheni webhulu kwenziwana esabatheni ikuphi khona esabatheni nje yeah ngena mfethu phela sisendaweni Alright, sharp. Hayi
hayi futhi bafethu uyabona umfundo momiyekeni uma ekwazi ukuthi angene kuzona zonke indawo nje ukumuza njengamanje kunoline engikuthanda kakhulu ethi kanti lula lento into nekumele uyenze ukuthi nje uhambe uyikhaya uyovela kobaba hawu njami njengobaba ngase ngithi hawu madoda yazi mnandi kanjani lonto ingane isuke ijabulise kakhulu sengathi kubona bonke nje ukuthi bayashadelwa bayashada njengoba ku December nje ngathi konke ngahamba kahle bese kuthi nonke nina o service provider uyiboneke uyinini niletha amatende niletha amadeko nenze catering bese nenza ubulungiswa ngoba abantu abaningi like nje nibuye nenza ukuthanda kwenje engakwazi nami nibuye nenze nje uthola ukuthi awufiki ufika late wenza into wenzakalani baphathi ngathi ngoba usuku lomshado usuke kusuku olukhulu nolubalekile kulowo muntu hloniphanike lokho ke kubalekile ngaso isikhathi musana kuvulela umsakazo sawubona kunjani uhleli nomanje magwaza unjinji ebengikhuluma naye bengikhuluma nobaba u12 qala ngaphathwa kabuhlungu wasumuncana nomlomo nehluthu sasathana abantu abanamandla ukuba kuthiwa kulona isabatha ngabe ngikubiza ngaphansi kweqedi zakini ngaphansi kweqedi zomuntu othize wakini kodwa futhi ngoba futhi ngiyikholwa ngeke ngiyenze lokho inhlamba ngithu kuba kuthiwa ngiyithu ngabe ngikubiza ngaphansi kweqedi zomuntu othize wakini wena kodwa ngeke ngiyenze lonto mina ngoba ngiyikholwa lonto ngiyikholelwa fana naleyo bese ngikhuluma nabo bonke compiler kona wonke ama radio station fakani ingoma zabo khona nabo bezokwazi ukuthi bathole awunanga Debra Khosini kanjalo fakani ingoma zabo khuluma nawo wonke ama radio station akhona ngoba ngiyazi ukuthi ningilalela la ikhona so guys asenze ubulungiswa ngeke akwazi babumfiliseni sawona Ngizwela nje uyaphila kodwa Nkomose. Yengwayo. Hawu. Umoya wakho waphansi nje kwenze njani? Uphansi umoya wami ngenzela ukuthi abantu bethi babehamba boqobe ngecathulo nje. Ukuthi nje ngisuke ngakhuluma nomuntu omkhulu phini nomkhulu kabi ngoba sakhe nje egodini sakwamafaza endaweni yakithi engudwini. Abantu engibahloniphayo lapho. Ngiyathokoza. Otherwise njengoba ku December wenzani ubhizinani? Ayikho into engababhizi ngayo yengayo ngoba thina phela saqasha kuthiwa singamacash. Awu. Ngesikhathi sami ekhaya ngesibhedlela. Wena ngonyaka uqashwa kangaki? Hello ma. Yengwayo. Uyaphila? Uqamba amanga ngabe ngihamba amanga. Asekho ukuthi ngikashe nje. Okay man. Kodwa isigini sama siyekile selokhu ngabayonhle selo wambona ngama 90s kuze kube namhlanje. Magubane omkhulu ngibize uMcineka la. Omunye wabantu abahlela imicimbi emikhulu kaMaskandi ngifuna phendula ukuthi kungani nina controversial hit after hit Mcineka yabo sevelesingene indaba hawo Mcineka sawubona njinji ngiphinde ngibingelele nabaculi bakithi abayizingqalabutho kulelizwe leli ngifisa ukuthi ngikuphendule nje kahle nganoma isikhathi sizosivumela yini ngoba ngifuna ukwenza ijustice ekubaphenduleni nobaba. Okay. Bengifisa ukuthi ngiqale ngokuthi obaba fanele sibahloniphe ngayo yonke indlela njengoba ibona abacenta indlela kuze kukwazi ukuhambeka kuyo namhlanje. Okwesibili engifisa ukuthi ngikukhuthaze nakubo ukuthi bakhiphe bangadikibala ukukhipha. Yeah.
angikuphiki lokho kodwa manje uzothola ukuthi hit yaziwa wena njinji ngenxa ukuthi kade waqala ukulalela umculo awuqalanga nami angithi ngiphendulela bonke abahleli uzothola ukuthi kunomhleli ongabanga nayo inhlahla yokwazi ukufinyelela emculweni wabo owawuhitha nangaleso sikhathi kodwa kuba kuthiwa bayaqhubeka bayakhipha nabo kwenza ukuthi nabahleli abaqala ukuhlela umcimbi izolo azi ukuthi kunobaba uthwalofu ukhiphe ingoma 8 anganoma sazwana okay Sizimele futhi asithathi hlangothi kubikwa ukuthi kushona abantu abayishagalombili kulandela ukuphuma kwethangi legesi esiteshini sesitimela eBoksburg eMpumalanga neGoli kanti iziphathimandla zethimba elenza umsebenzi wokuthelela amapulazi eMesiya Village ngaphandle kwaseMusina zikhona nokunqamuka njalo kukagesi. Izindaba zehora le-11 usifundulwa nguhloniphile efakazi sawubona mlaleli okubikwa ukuthi kushone abantu abayishagalombili kulandela ukuphuma kwethangi legesi esiteshini ngasesiteshini sesitimela eBoksburg eMpumalanga neGoli akacacekile ukuthi bangaki abantu abalimele ezinye izimoto zisavalelekile ngaphansi kweloli kule ngozi yenzeke ekuseni okhulumela ithimba elibhekele izinhlekelele kanye nezimo eziphuthumayo kuruleni uWilliam Mhlandi uthi phambilini kubabizwe esigamekweni somlilo ngesikhathi kuphuma igesi uMhlandi uthi lezi zicishamlilo zingeniswe esibhedlela. A gas tanker got stuck apparently underneath the subway bridge and it caught alight and firefighters came as well to come and extinguish that. So unfortunately during uthi iloli libambeke ngaphansi kwebridge laselathungeleka ngomlilo izicishamlilo zibiziwe zafika zizosiza ukubhula umlilo uthi ngeshwa ngesikhathi zisasebenza ithangi legesi limanela kuphuma kwalimala izicishamlilo kanye nemoto yazo uthi njengamanje izicishamlilo zingeniswe esibhedlela usinjalo abezimo eziphuthumayo ka-Dreamed bathi ukuphuma kukhahlameze isibhedlela iTambo Memorial esiseduze nalapho kwenzeke khona ingozi isibhedlela njengamanje asizamukeli iziguli. Iziphathimandla zethimba elenza umsebenzi wokuthelela amapulazi eMesiya Village ngaphandle kwaseMusina zikhala ngokunqamuka kukagesi okuqhubekayo ngokungasebenzi kahle kwaleli pulazi. Umklamo wezolimo oholwa ngabantu abasha eMudzingi elinye lamapulazi aphumelele kakhulu kule ndawo. Lo mklamo manje usengcupheni yokuwa. Leli pulazi lithembele kakhulu ekusebenziseni ugesi ukuze kudonswe amanzi emapitsini. Inkinga yokucisha kukagesi eqhubekayo iholele ekutheni lo mklamo ongakwazi ukusebenza kanye nabantu abasebenza kulo mklamo sebehlezi emakhaya. Imeneja yepulazi uPhucuzeko Mayemo uthi angeke bakwazi ukwenza ezinye izindlela zokuthola ugesi ukuze bakwazi ukuthelela izitshalo zabo ngenxa yokuthi izinkulu izindleko zama-generator. Umastabela phambili sodaba lokuthi kushone abantu abangama-20 ngesikhathi kuthungeleka ngomlilo ikhaya labadala edolobheni eSibariane eKamerovo eRussia okulimale abantu abayisithupha. Isitezi esiphezulu sebhilidi elakhiwe ngamaplango esishe sanqonda ebusuku. Imibiko yokuqala ithi kungenzeka ukuthi umlilo udalwe izinto ezisebenza ngogesi. Leli khaya labadala elizimele kunezinsolo zokuthi belisisebenza lesi sikhungo ngokungemthetho kuvulwe idokotela lobugebengu. Iziphathimandla zithi maningi amakhaya abadala asebenza eRussia angabhalisiwe ngokusemthethweni. Ngaloko njengoba le ndawo izimele akuphoqelekile ukuthi uhulumeni ayihlole ukuthi iyahambisana yini nemigomo yezokuphepha. Ngo-2018 kwashona abantu abangama-60 kubalwa nezingane ngesikhathi kusha esinye isikhungo kule ndawo. Uma sengiphetha ngizobheka udaba obekuyilona oluhamba phambili kuleli hora okubikwe ukuthi kushona abantu abayishagalombili kulandela ukuphuma kwethangi legesi esiteshini nganoma ngasesiteshini sesitimela eBoksburg eMpumalanga neGoli. Lesibuka izindaba zehora le-11 emabumbani ihora lokuqala ngizobuya kuphathela ezinye izindaba. Hola. Ngisazokutshela ithini namhlanje. Hayi kodwa uyowalahla namhlanje ibandla ekseni. Bengakaphawuli. Bavalelekile labadlala ingoma. Ngithuka kabi ngalokho. Bathi indaba professional nje bese. Ngiyaxolisa. Do you see my message on the When your first one awena nini? one message. number guys, please? Eyiphose kule nto kodwa it's fine ngeke ngalikhuluma.
Awumthandi uSheni ngani? Angithi yabona nje manje ngingagana umntwana engane ngoba sengena ngosikazi kodwa akwazi ukuthi ngithi ngiqala nginganangani ngiqala nje ngigana nangani ngithi ngiqala nje ngizibulo nomcineka Awuphenduleke Mcineka futhi ngoba abantu bakho. baba awuthwala ofu nomfiliseni Magubane. Mfamcineka. yebo njinji. Ngiyacabanga ukuthi nohulumeni especially umnyango lwaka Arts and Culture kumele ube nohlelo oluthize lokubhekelela abaculi abasoke besaphila bebadala ekwazini ukufinyelela e-studio ukuhlangabeza indleko ngenxa ukuthi njoba bengisho ukuthi lento yokukhipha ibalulekile ngoba njoba ukuthi nje banama hit iqiniso lelo kodwa manje uma ngabe umhleli womcimbi eqasha kwesinye isikhathi into asuke idinga udinga umculi kunezigigaba ezisuke zenzekile ezinhle noma ezimbi ozothola ukuthi bakwazi ukuthi bacule ngazo ngoba inhloso yomculi angithi ukudlulisa imessage ethize kubantu bese ke umhleli ethatha isinqumo sokuthi awuthi ngithathe uduma kahle khona into acula ngayo ukhuza into ethize lento asimnikeze iplatform enkulu akwazi ukukhuluma nabantu abaningi ngalento imessage ekumele idluliswe so abantu abadala bavele bayakwazi ukubhala ingoma mawungathi uthola ufakabhala njengakubhalela isimanga sento angithi abantu ngoba abantu uma uyi-artist ukwazi ukubuka ezweni ukuthi kwenzakala ini njengamanje sekuphilwa kanjani bese kuvuka ingoma kanjalo ingakho ke ngithi mina ngiyazi ukuthi uma ngabe beqhubeka bekhipha kuzokwenza ukuthi umsebenzi ungabi scarce kangako ngaphe kwalokho njinje uyabona esesize sakuzama kwimpucuzeko sekuqale kulonyaka khona ihora esithi ihora labadala siliqalile ke kulonyaka lilontshiwe lontsho babaphuze ekhemisi benowashela emhlophe salichaza kule hora bazoshintshana babani kuleli hora ungafaka ngisho abacula abawu4 every year ekuthenini abantu abancane lababehlangene esikuyibona ababhizi kakhulu namhlanje abantu abadala phela kuyibona abaphiva indlela ababe khona kukhombisa ukuthi lento isekhona futhi bayakwazi ukuyenza yenziwa lokho kuzobenefita ngisho labaculi banamhlanje ukuthi estage uyabona nje uwashila imhlophe mangabe ngene stage abaculi abaningi babe ngabona isimanga wathi mase stage kwakukhona inqwaba abaculi emva bezobuka ukuthi lo muntu omdala lento usayenza yenziwa mawuphambi kwabantu uyiphatha kanjani ngiqonda ukuthi ke sisabadinga obaba umfiliseni kakhulu nobaba 12 bayadingeka ngoba uma ngabe bengabonakali emcimbini kuzokwenzeka imanga kuzongena umculo othize omncane namhlanje ngoba nakho uthandwa abantu avena afika chama estage ngoba ethi ufuna ukutrenda uyabona nto ngizaba ukuthi babalekile ngayo yonke indlela
ngiyakuthembisa lokho njengoba ngishilo nje mfethu nje ngiyayicommita la emsakazweni mfethu ulalele awungivalele ekhoneni uyangihleka unkosazana la uMancube uyithi ungivalele ekhoneni umdonso cha awungivalele ekhoneni mfethu ubuza umbuzo ofanele ubuze sizokwenza lokho njengoba sishilo ukuthi ihora labantu abadala sizokwenza na kanjani hayibona kuphela nabanye selokhu ngoba phela bayakhula vele bakhona kusasa abaze besebesesigabeni sabo leli ihora labantu abadala emcimbini Mcineka nesandla kuyona nothi Mpucuzeko nje kuphela emcimbini engizobe ngiyenza kunyaka ozayo ngizolikhanda ihora labantu abadala ukuthi babe khona yabona nje lento engishoyo lezi ingane ezikhona namhlanje kubalulekile mfowethu ukuthi zikwazi ukubona ukuthi uma ngabe umculi usuphambi kwabantu uyiphatha kanjani ukuyimisa ngoba unjinji kune challenge khona ukuthi kulabaculi banamhlanje khona umculi oqashwa azi kusele 2 months ukuthi uqashiwe angarehezi inhlobo afika istage engarehezile afika bhimbe athatha imali ahamba ekhaya izona zonke into kumele sile nazo lezi ukuqashwa kwabantu abadala bazobona from ma preparations ukuthi kwenziwa umsebenzi abantu abadala mfethu umsebenzi bawuthatha uyazi ngikwenzela isimanga nje kuye kube khona inkinga ukuthi ubani kufanele angene njengamanje lezi ingane namhlanje ke iphikisane ithi ayingeni ubani engangenile kwenzeka isimanga nje kwiMpucuzeko khona ezazi zisho njalo kwaqhamuka ngani uMthente yathi uMthente ayisifakeni manje siyangena thina basho bangena bashaya ingoma baphuma baze basho bathi kusakwenzakalani ngalezi ingane namhlanje yini na abekho abantu abadala ziyazenzela
Komos. Mm.